Khuzani memezele i-top 15 yakulo nyaka ye-4th annual Gcwalisa Spring Picnic All White izobe ise-Kings Park laphana eDurban. Ibona-ke abantu abakhona-ke laba ngokulandelana kwabo. Maningi amapheji-ke akhulumile ngale post ukuthi na i-top 15 nenqubeko News Channel ingabanye abantu abakhulumile ukuthi abaculi abazonandisa kulo nyaka kuyigcwalisa Spring Picnic. Akekho njalo umculi ochatheliwe noma ovayeliwe lana. Labaculi baqoke abalandeli yibo ababe namavoti amaningi kunabanye. So asithembe ukuthi ena-ke ukukhuluma angeke bebikho. So ngokulandelana kwabo bame kanje: number 15 ungena, number 14 uGatsheni, number 13 uMafikizolo, number 12 uMenzi, number 11 uMjikelo, unumber 10 uye uNavigator, unumber 9 uPhangandawo, unumber 8 uSiphithiphithi, unumber 7 uMahostela, number 6 uNjoko, unumber 5 uDisaster, number 4 Thandazani, number 3 uFalabo, number 2 Mayonesicebisa, unumber 1 uMajongosi. Cabanga ukuthi-ke nayibona ukuthi i-list ime kanjani. Kodwa-ke kubaculi engicabanga ukuthi mhlawumbeni kade bekhale kakhulu befisa nokuvotelwa, nengicabanga ukuthi bobabili abakhona lapha kube yinto enhle kakhulu. Abaculi abanjengongena, abaculi abanjengocebisa, uMahostela 97 ucele kakhulu impela, wanxusa nabantu ukuthi bemfake. Kwazise ufuna ukwenza ne-graduation yakhe yakwa-teaching ade eyifundela-ke laphana e-Unisa. Simbongele-ke umfana ukuthi bagcina bemfake-ke laphana. Ungena-ke niyamazi-ke bafethu, ukhiphile umsebenzi wakhe omuhle, ohamba kahle laphana online. Uzoyibonakalisa-ke lapha. Engikuthandayo ngama-event anjengalawo Khuzani alontsha abaculi abaningi. uMafikizolo abanye abantu abalontshwa yiyo le event, banikezwa ithuba, kuyimanje bayaziwa, badumile, bashaya ingoma enenkosi phakathi. So ngiyathemba ukuthi nazo izinsizwa lezi zizoshiya umaki ukuthi ena zingenile. Ngiyathemba-ke futhi ukuthi mhlawumbe ukungena kwabo uzohamba ngazo iy'namba lezi esiy'bonile y'vezwa, singazi-ke noma kuzoba noshintsho noma kuzoba kanjani. Ukuqagela-ke kuphelile. Abekho-ke abanye ngoba bengekho, akuvotwanga-ke ngoba bengavotanga, mhlawumbe bavotile, maybe iy'namba azizange zibavumele. Abantu bajwayele ukuthi-ke kuvezwe phela i-top 15 or top 10 ukuthi iy'namba zibe kanjani, ebese abanye bekhale be-motivate-eka. Cha, kulokhu bekuvotwa nje bekuyisibhudubhudu kumnyama, bese kuvuka loyo ku-position 15 kanjalo kanjalo. Koda-ke akusenalo ukuthemeleza, akusasizi. Sime kanjena, isiyohlangana ngazo-ke i-8 zikaNovemba ngo-2025 laphana e-People's Park eDurban. Lapho-ke bekuyoba yini, i-4th annual Gcwalisa Spring Picnic, i-all white. Kube kuhle kudelile. Abantu-ke sithembe ukuthi uma kufika usuku bayoy'phatha kahle and umcimbi uyamba kahle kakhulu. Sibonge ithuba, sale kahle.